Yabona nje ingane zethu kumele siyitshele iqiniso njengoba linjalo. Ngoba uma singabatshela iqiniso njengoba linjalo, umbuso bomnyama uzobatshela amanga, bacabanga ukuthi iqiniso. Amen. Uzobatshela amanga, ingane ifundiseni ngocansi. Nifundise ubungozi bocansi. Nifundise yonke ngoba ziyafunda every day and zifunda into engekho sicabanga ukuthi into ekhona. Imizimba nje yengane isigcwele isitha already sesifakile ilast through ezizwayo through ezikubonayo. Ingane nje seyilinde i-opportunity yokuthi ifike stage ziwe ngoba amasanga asevulekile. Kepha ukhona wena ukuvala amasango to make sure amasango ahlale evalekile, to make sure ukuthi ingane zizwa into eyiyona. And the social media is so tempting. Ukuthi ufuna ukubuka intshumayelo kube khona nje into ethi abagabisela ngayo. And bayazi ukuthi through the lust of the flesh uzoke uthi ake ngithi umtshontsha kancane ngibuke. That's how the enemy iqala kanjalo. And inhloso is to kill, to steal and to destroy. Umtshontsha izinto ezamagugu uNkulunkulu anikeze zona. So now isikhathi lesi nabona laba thandwa la indaba ye religion, indaba yokukhonza nokukholwa isuka kude, ngoba kunezinto esifundiswe abazali bethu nokhokho bethu zabakithi. Uthothi noma usungene kwiChristian ikhona izinto ezikulandelayo. Yabo uma ufunda lapha Izenzo chapter 6 sesiyavala apostle. Uma ufunda Izenzo chapter 6 ngesikhathi banda abazalwane nama responsibilities anda. Kukhona lenkonzo lo ye welfare yokwabela abantu abampofu. Khona ama widows. Abafolokazi bama Greek abafe bakhona ukuthi thina siyeqiwa kule nkonzo. Base bethe abapostoli thina kusimele uqhubeka kuphi ezwini nasemkhulekweni. Ngeke sobheka le nkonzo. Kwase kuthiwa khethani kunina abantu abanomoya kaNkulunkulu abanje banikeze lo msebenzi. Bakhethwa babizwa ngamagama bese kuthiwa no Nicholas the proselyte kusho njalo ngithi kuthiwa no Nicholas the proselyte. Yindaba yena bayibizwa ngamagama lo bese kusho something ngaye. Angithi proselyte enkolweni yamaJews mangabe ungowezizwe ubufike mama ngabe ukholwa ufuna ukukholwa njengamaJuda bese uba converted kuthiwa uyi proselyte noma is a Gentile convert. Ungene enkolweni yamaJuda usuka enkolweni yesizwe sakini. So uNicholas lo mawubheka igama kaNicholas is a leader here. Kodwa kuyasho ukuthi hayi ubengowezizwe waseyasindiswa. And uzosindiswa nokukhona umoya omlandelayo. Ngoba umuntu edisha ngoNicholas igama lakhe lisho ukuthi conqueror of the people noma destroyer of the people. Igama lakhe and is the same name no Balaam. Ngoba negama lithi Balaam nalo lisho ukuthi conqueror of the people or destroyer of my people. UBalaam phela kwi-Old Testament ngesikhathi ebizwe lapha yobhala kunezoqalekisa lapha ya wahluleka ngithi wasekhamba nesu wathi hayi labuzo babambe angiba besethafeni lapha ya bebeka amatende wathi hayi thumela bonke abantu besifazane la abahle abahambe nabe lapha ethafeni befike bebeka amatende nabo bebeka amatende bese behlala nje phambi komnyango. So limayidlula insizwa zakwaIsrayeli zihehwa lobu buhle wena khumbula babebeki amadodakazi abo namakhosikazi abo. Wethiwa sebenzisana strategy nibatshele ukuthi hayi phela nina ninzalo kaLot
umshana kaAbraham kahle kahle thina nani sihlobene. So niyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathini bantwana bakwaIsrael wathi hayi ningabathatha abafazi kweyindawo so thina sihlobene nani. Ningathatha la kuthini. Niphinde nidle futhi esihlabela abangasekho la. Ngokwenza njalo ngesikhathi bekwenza lokho angithi kufela kwavula igate bekwakhulunywa la. Kwavuleka igate. Kwaphinde kwakhulunywa kwavuleka igate. Balangasalela bancanela ingqondo yaprocessa inhliziyo yaconceive base beyakwenza. Ngesikhathi bekwenza lolu donga okade bavikela abantwana bakwaIsrael lasuka. Isitha sakwazi ukubahlasela ngalolo suku ngelephi kwafi inqwaba yabantu. So uNicholas lo uyinzalo yakhe okhokho bakhe ibona oBhalamu. Yabo usewumKristu nje kodwa inkolo yasekhaya isamlandela. Umoya wepast usamlandela through religion. Through religion. Kuthi hayi noma ngisindisiwe nje ekhaya sahlaba. Noma mina ngingahlanganyeli kodwa ngizoyikhipha imali yokuthenga ezinye izinto. Ngokwenza kanjalo usungene. Ngokwenza njalo usungene. Uthi sekhaya. Noma mina ngingakudli lokhu kodwa nje ngizoyikhipha imali yokuthenga noma isipheko. Umoya. So uNicholas lo moya noma eseyilida. Wawulokhu umlandela ngoba kadilanga nepast uNicholas wagcina esehlubukile waqala ibandla lakhe elinesifundiswa sakhe ekubizwa ukuthi ama-Nicolaitans. Balandela izifundiso zikaNicholas ehambisana nesifundiso sikaBhalamu. Yikho phela uJesu Kristu lapho egcinene incwadi yesambulo ngisalebhalela amabandla ewawonisha uthi kwelinye ibandla wena nginalokho ebandleni la kukhona abantu abanesifundiso sikaBhalamu. Kukhona futhi abanesifundiso unama-Nicolaitans ebandleni lakho. Abantu abakhona la enkonzweni kepha kukhona imfundiso noma kukhona inkolo abayishushumbhisayo ebandleni likaKristu. So guide your heart with all diligence. Waphunyuka wena kebusalandelwa. Waphunyuka kebusalandelwa. Mayiguquli ingqondo yakho. Ayikho indlela but it's through the word of God. Babadiswa futhi. Ungacompromise futhi ngevangeli. Yabona ngikufundile ngeChristianity imnandi insindiso. Mawuzophelela kuyona. Hayi kepha mawuzothi kodwa. Isikhathi sikuso manje mawusindisiwe aqala usindisiwe. Mawusezweni aqala usezweni. Yebo. Emseleni. Hayi. Akucatsisa. Ungayibambezeli ngoba mangabe ungapha awubuza ubumnandi bangapha awubuza futhi nobumnandi bangapha. Yazi ngangabuka enye insizwa umpostoli sesashandaza emsebenzini kwakuyilunch kufika iveni izodeliver amakhekhe amascones kwangeyona ilunch ngangiphumile ngiyochama ngesikhathi ngiyongena lapha ema-toilet lensizwa edelivayo ikhuphula amakhekhe wasenkantini ngithe mangingena etoilet yangena lensizwa yagijima ngithe ke ngiyilandele yangena etoilet iphethe ikhekhe yangena etoilet yalishobadela ikhekhe yabindwa yaphuma ngathi akaze kwenzeke lutho. Cabanga mangilibuka lela khekhe akulona ikhekhe lokushobadelwa. Yabo kana manje
intshontshiwe number 1. Number 2, ayona i-environment noma indawo e-right ukuthi ungadla ikhekhe. Isono sinjalo. Uyalidla ikhekhe, ujabula ibhosi yakhe ingakubona. Awuhlafuni. Awunambithu yakhwini. Ujabula ibhosi yakhe ingakubambi lapha ya. Ungabani. Lento oyintshontshayo awuyi-enjoy. Kodwa uyazi ukuthi ama-consequences akhona wona. Hlukanisa manje. Ngoba uNkulunkulu kukhona abantu ahamba nabo. Khona ibandla uyaliphelelisa ibandla lakhe. And ufuna abantu azokwenza imangaliso ngabo. Kukhona abazosala emuva, kukhona abazohamba. Yabona kukude la esisuka khona, sekuseduze la esiya khona. Phelela mntana baba endleleni. Phelela endleleni. Nina nisindisiwe la, nikhethe kahle kakhulu. Ayishuba ungasoza wayisola ngaso. Leli bandla lizokwanda, ibandla lezwi leli, ibandla lomthandazo. Umuntu uyakhiwa la. Yabona leli bandla ngendlebe zakho uzozwa la good news. Ngamehlo akho futhi uzobona la good things. Ngengqondo yakho uzocabanga izinto ezi-right, nangenhliziyo futhi uzophuma izinto ezinhle. Umsebenzi webandla lona. Umsebenzi webandla. So sothandaza mpostoli. Ngicela siphakame sime ngenyawo. Sesathandaza mpostoli. Mhlawumbe ukhona nje la buyibuza uthebo empilweni yami kwenzakalani? Ngisabathe ngithi akwenzeki lutho. uJesu Kristu is the solution. Lapha esifunda khona kwakuhlela amadoda. uJesu Kristu kahle kahle kufanele ahlale esangweni eliphakathi nendawo okuyinhliziyo yakho. Yikho lithi iBhayibheli okholwayo ngenhliziyo ufukuzwe ngendlebe, ukholwe ngenhliziyo bese uyavuma ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, ususindisiwe njalo. From there abaholi bakho babe sebeqala lapho. So nje cela uphakamise isandla sakho la khona. Mhlawumbe lokhu uze etendeni kodwa uzobuka uNkulunkulu ufuna ukushintsha impilo yakho. Phakamisa isandla sakho, sithandaze nawe. uNkulunkulu ufuna ukukhipha izitha eseyingene ngaphakathi empilweni yakho. uNkulunkulu ufuna ukususa amasela, antshontsha ipromotion, antshontsha ukusebenza, antshontsha umendo, antshontsha ukuqhubeka kwempilo. Ufuna ukususa lezo zinto, aqale kabusha bese yabuyisela. Ungasiphakamisa isandla sakho, sithandaze kanye nawe. Ngizothanda futhi ukuthi sikhulekele wonke umuntu okhona la. Sonibeke izandla hayi wonke umuntu okhona who is led ukuthi they say kunenkanuko yamehlo noma nenkanuko yenyama ethanda ukuhlasela impilo yami. Ngidinga amandla kaMoya oNgcwele unqoba lento. uNkulunkulu ukhona la khona ukukusiza ngoba ikusasa lakho is very bright. That's why the enemy wants to attack your life. Kepha ukhona kuNkulunkulu kule ndawo kade awuqala umsebenzi useyawuphelelisa, useza noma sisimzobe uzokushumayela kusasa ezoshayela istembu by the grace of God. So this place le ndawo will never be the same again. Impilo yakho will never be the same again. By the anointing of the Holy Spirit, ngoqobo kaMoya oNgcwele, lonke imuva elikulandelayo siyakuhlukanisa nalo in the mighty name of Jesus. Lonke imuva elikulandelayo siyakuhlukanisa nalo in the mighty name of Jesus. Konke okukhona empilweni yakho, konke okukhona emzimbeni wakho obekufakwe yisitha, by the anointing of the Holy Spirit siyayisusa zonke lezo zinto in the mighty name of Jesus. Sikhuluma ukuphila kwempilo yakho, sikhuluma ukuphila kwomndeni wakho, sikhuluma ukuphila bekwa yonke into eqondene nawe
egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Wena uzophumelela, wena uzokwanda, lokhu uNkulunkulu athi uzoba yikho. In the name of Jesus uzoba yikhona. Lokhu isitha esifuna ube yikho ngeke ube yikho in the mighty name of Jesus. Mfowethu ngicela uzokhulela. Cela siphakamise izandla zethu. Sivala amehlo ethu. Cela sibeke izandla ekhanda. Vala amehlo kwelo ngokuphazamiseka. Usho lamazwi emva kwami. Thana egameni lika Jesu. Lonke isela engene empilweni yami, ngengqondo yami, ngamehlo ami, ngeindlebe zami, lonke isela engene enhlizweni yami, ngegama lika Jesu, phuma empilweni yami, phuma empilweni yami, phuma ekhaya, phuma emndenini wami, egameni lika Jesu Kristu. By the power of the Holy Spirit, yonke into engayene kaNkulunkulu empilweni yami, emndenini wami, emphakathini wami, yayiyala manje egameni lika Jesu. Phuma uphele, phuma uphele, phuma uphele in the name of Jesus. Thena ngenxa yogobo lukamoya oyingcwele onke amaketango abebopha impilo yami, abebopha umndeni wami, abebopha umphakathi wakithi, awaqashuke manje in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Thana konke okuhle kimi, konke okuhle ekhaya, konke okuhle kule ndawo obekuboshwe isitha, akukhululwe manje, akukhululwe manje, akukhululwe manje egameni lika Jesu, egameni lika Jesu, egameni lika Jesu. Cela uphakamise iphimbo lakho uthandaze lo mthandazo. Ele esekhethele ala hosa control abayasala baya ata. Ila asaba ala koro esekele ata. Ila asaba ala koro bo asaba elekele ata. Ila aso control babo esekele ata. Ila ba asaba la koro bo asaba la kerabaya. Ila ala kantela baba sekele ata. Baba siyabonga ukuthi this place will never be the same again. Amasange emsebenza yafuneka, amasange promotion yafuneka, amasange menda yafuneka, amasange ukufunda yafuneka, amasange ebusisa yafuneka. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, nina moya omnyama ekade nibacindezela ebusuku, sengosha in the mighty name of Jesus. Sidabavuke bakhanye, ngoba ukukhanya kwabo kufikile, inkazimulo kaNkulunkulu phezu kwabo. Egameni lenkosi yethu uJesu Kristu, elekele esekhethe ila asakhontrola bona alabatha. Thank you, Abba Father, thank you, Lord God, in Jesus' mighty name. Amen.